Sanibonani-ke ngakuthi uyanibingelela umkhulu wasemakhosini. Uyanibingelela indaba elixoxa ngofakazi ngidinga ukufunela cha. Ngithi nje namhlanje olakhisa lakhamizi ngakwenzeke kanje ngemzawethu. Ngabe sazisa abantu ngendubo ekhona yokusiza Nkosi yami labo labafuna lo gazi ukuthandeka. Iyodwa-ke Nkosi yami etholakala ebhodleleni elincane nje lesiqabu iba u-350. Bese kuthi uma uzothola ikhombo yakhona isiyonke iyayibe nenani elithize lemali. Kodwa-ke ngithande-ke izinto ey'suke zixuba umdladla nesuke zizodonsa impilo yomuntu iye phambili. Le nduku inhle kakhulu kubantu abafuna ukofesa, inhle kakhulu kubantu abafuna ukuba nogazi, inhle kakhulu kulabo sethi yena hhayi Nkosi yami sebasathe uyahamba noma uyashela kaqono noma ubasathe Nkosi yami hhayi. Engathithi le ndaba yokushelwa ayikho noma ayiqhamuki. Uyakwazi-ke ukugquma uphalaze uqale ususe amathunzi amabi. Bese uyagquma okunye futhi ugqume futhi uphalaze sokusebenzisa yona ngqo. Bese-ke siza kulokhu engithi kuwu-350 ngoba enye ingxenye yesikhahlamezi kahle kahle kuyisethi yale nduku. Uyigcoba la emashiyeni, it's either uyofesa, it's either ushona entombini noma ushona kuphi kuphi la uyakhona. Ishibhile-ke ngoba iwu-350 ngani yakwethu. And futhi sisebenza igeji kulaba abaziyo. Uyasho umkhulu wasemakhosini ukuthi akwenzele isebenze njengodumba wasibomu ngoba kusala kancane. Sikunikeze nje hhayi number one, ziyakhala ngani yakwethu. Kakhulu kakhulu iyasiza nakulabo abasuke befuna lokubuyisa lo budlelwano nothando nakho konke kuma-relationship abo. Ayinawo-ke ama-side effects kakhulu kakhulu ngemzawethu ngoba idinga nje ube wena usebenzele kuphela entweni ekuyiyona ekhona noyaziyo. Uma ngabe usuke usafuna ukuyiqala kabusha, usho kumkhulu wasemakhosini asebenze noma akhulumisane nawe. Nabafuna iy'khafulo Nkosi yami sikhona siyathokoza. Namhlanje it's about uku-advertise-a nje lokhu enginakho. Siyathokoza.